Sekuyophela unyaka manje uThabiso Dlomo anyamalala. Uyise uthando kwakhe uthi bahlukana enxanxatheleni yezitolo iMaponya kuumgqibelo sezibuya inhlazane. Kwaba ukuyigcina kwakhe indodana yakhe. uDlomo uthi emva kwezinsukwana indodana yakhe ilahlekile. Indodakazi yamtshela ukuthi uThabiso wafika ekhaya ngosuku agcina ukumbona ngalo emva kokuhlukana naye eMaponya Mall ezothatha umphako wasemsebenzini eKhamdo eKagiso entshonalanga yeGauteng. Kodwa ke kuthiwa wagcina engafikanga emsebenzini. Besinayi lapha eMaponya Mall mhla ka-10 June. Siyokwenza i-withdrawal ke usho ukuthi i-withdrawal ke ebank. Kusho ukuthi mayehlukana nami kwaba nalomngani wakhe engamazi namanje ukuthi ubani. Emva kwezinsuku uThabiso enyamalele, uDlomo uthi indodakazi yakhe yathola islip sasesitolo sotshwala emgqonyeni wokulahla imfucuza. Yabeka ke umbono ukuthi beyofuna ngakulesi sitolo. Isitolo sabahlinzeka ngomfanekiso we-CCTV. Kuwo kubonakala uThabiso nowesilisa ongaziwa bethenga iziphuzo besebenzisa ikhadi lasebhange. Kodwa ngathi mangimbheka nombukayo la mfana uthi hayi kuna something fishy la. Emembuka nje ngoba emeselapha ya bebhadala ungathi akamazi. Umbuka nje kanje. Sathi abazana aphume eqala yena awemnyango. Aqhamuke lo wami. Icala lavulwa estation samaphoyisa eMoroka emva kwensuku ezine uThabiso enyamalele. Lo mfanekiso we-CCTV kanye neslip sasesitolo yikhona ongaxazulula leli cala. Ngoba ngicabanga mhlawumbe lo mfana kukhona ukuchaza ukuthi yezoya kuphi sazana kanjani naye ngoba lo mfana akazange afike la endlini kumina eze umngani wakhe akazange afike lo mfana la endlini kumina. Umndeni uzamile ukuthola umkhondo ngalomuntu wesilisa ongaziwa uThabiso abonakala ehamba naye. Wanxusa amaphoyisa ukuthi alandele umkhondo wekhadi lasebhange abathenga ngalo. Kepha amaphoyisa abukeka ehudula izinyawo. Lathini ibhenki kumina lathi lonto lingayisebenza lona. Uma kufika iphoyisa. Iphoyisa azange ke lifike sisebhenki. Umndeni unxusa amaphoyisa ukuthi alisukumele lolu daba. Ngifuna bangithole lo mfana lokuthi ubani. Bangibuze lo mfana babehlangene ngani ngoba ukuhlangana kwakhe nalo mfana uyalahleka lo wami. Umndeni unxusa noma ngabe ubani ongaba nolwazi ngalomlisa owayehamba noThabiso kulomfanekiso we-CCTV ukuthi athinte amaphoyisa aseduze.